Yo guys, welcome to it. Welcome back to another banger. This is your number one show, Angisakufuni, on your number one channel, King Ginger TV. Do the right thing, subscribe, Pamtanami. It's Purple King. We are back at it and we are back with another episode of Angisakufuni. On this show, it's whereby I give people a platform to break up. If you're having a problem in your relationship and you feel like your partner or whomever is doing you bad, talk to Ginger. I will make sure that you do him or her bad, because that's what we do. We help people to break up. Angisakufuni, hashtag Home Affairs, hashtag Pre-Taxi Rank, hashtag Famba Moyen, hashtag King Ginger TV, hashtag It's a Purple King. Take me straight to the episode. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand to Mabuyu, Bampoluyu, class. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking up now. Hey! What made you go to Why the people that? Why the people? We are back at it, Mzansi. As you all know, it's your boy, the cream de la cream, the cherry on top. If you know it, you know for sure. Kodwa abantu abayazi kahle le ndaba ilaba abaziyo hayi wena. Today I'm back bafethu, ngisazosiza futhi my brother ukuthi aphume kulolu bisha kulona, but ukuze simsize ukuthi aphume kulolu bisha kulona uyena kumele sichazele ukuthi what is going on kwi relationship yakhe and why ebhalele uKing Ginger ukuthi amsize. Awuthi ngimsondeze umfowethu asitshele istory sakhe. My brother, cela ungidlalela ngapha. Unjani mfowethu? Ngiyaphila futhi njani? Ngiyaphila, ubani igama mfowethu? Maholo. Mfowethu. Yes, Maholo mfowethu, kukuphi ekhaya? Ekhaya kuseMandeni. Kusemandeni. Yeah. Big up to eMandeni mfowethu. And then eGoli umjolo ukwenzani Maholo? Umjolo ngenzela amathayithayi kahle umjolo eGoli futhi. Bengithi ngizofika eGoli ngithola umjolo mhlambe ohlukile futhi nalo wasemakhaya. Sure. Yeah, ngoba nasemakhaya sekonakele inkabi yami nasemakhaya. Aish. Konakele. Seyifikile le. Ifikile lento omjolo emakhaya nto. Emakhaya ifike ngathi bayiqabuka ke emakhaya. Benza noma kanjani? Emakhaya benza noma kanjani abasahloniphisi futhi. So manje ngathi angikhuphuke ngise ngapha kwandonga ziyaduma. Nami ke ngithi ake ngithi kancane uzoncenge. Ngafika nami ngawuthola umjolo. Ngithola nje intombi yomsuthu nje nakhona futhi inhle le ntombi futhi mfethu ngaphila nangancenga na intombi yomsuthu mfethu ingiphethe kahle mfethu abesuthu baphathana kahle ke eGoli abesuthu ngiyaluza udumo labo eGoli abesuthu abaphathana kahle ongwanethi yeah kupha uhlemo usasanda nokusaza ngiyazama ngithi lokhu uyangifundisa la lokhu uyangifundisa wona ya lokho nami ngiyancenga ngithi kusho ukuthi ayazi hamba kahle ngizogcina sengilekile nalo limi lami lesizulu lo sengihamba ngibuye ngigeje nasesizulwini yeah uthi Hlokwane sengithiwa nami sengikhuma ihlamo Hlokwane kupha ubuwana liwena ibonke njengalezo ngibone ukuthi kusho kufuna ukukhulunywa nami ke la ngisondele seduze angitshele baba sekhaya ngibahle itho tontoni yabo angitshene nje izinto angasithanda yabo angiphathe kahle angithengele nama present into yakudi ngaye uyangithengele nama present konakale kuphi pho ngoba nina benihamba kahle yazi konakala ngani bona uthathola ispan my sister sure yabo mayithola ispan usebenza kamnandi ku my sister ke nasencwadini ke uphiwe ke ugelezile ke mnandi ke yabo sure manje kathola ispan esihle sebenze kamnandi kunemonto emdeliver emletha yabo endlini istaff umuntu istaff awungena njalo umuntu istaff yabo kunemonto emdeliver emletha endlini inkinga iqala lana ke kwistaff emontweni staff isiyashintsha manje imoto staff akuseyona le moto adimlethe
Uselethwa yipi manje? Uselethe enye manje ngithi ngimaka ama number plate yabo mayilethe umuntu ngiyayibheka i number plate ole mlethi number plate so. Yeah. Ngelinye ilanga ulethwa enye i-quantum but the same quantum emlethayo ngathi e-staff kodwa inkinga i-number plate ishintshile manje. Hawu manje ngiyibuze mina kuqala ukuthi enhleki manje awuboni ukuthi mhlambe i-staff sasishintshile le quantum endala sesihamba ngale quantum elisha. Ngakwazi ushintsha isibise fresh la moto ukuthi singashintshwa. Cha sengiyasho ukuthi bathole umlungu omusha lo mlungu omdala bamiyeka. Akangitshenanga ngalokho. Okay. Yena azangitshela kumele angitshela ngazisitha kuse bebulalela phela kanje imoto staff ishintshile umlungu ushintshile inkampani take over abanye abelungu so nalokho nemoto staff ishintshile ungamangali mase ngifika ngemoto so kwenzakalani ngale moto imisishintsha mfowethu? Manje le moto mase seyishintsha uyabo manje seyishintsha manje mamlethe simletha late manje hayi ngalesikhathi esabe sajwayela ukufika ngaso. Yabo for kanje beyajwayela ukufika ngabo ma 6 yena sekafika ngabo 7:30 8:30 angitshela ukuthi imoto staff ifike late la ibalandele laba abasebenza khona ngingafonela noma ubani ngibuze yabo bese hayi no ngayinaka yabo ngayinaka ngithi kancane ukuthi ake ngithi kancane baba ibeat kancane ke ngiyibone lento ukuthi kahle angichazela khona iya kuphi yabo hayibuye futhi ibuye sekule quantum manje emlethayo ke manje sekule quantum emlethayo ke manje hawu enhle kanti my sister waseselethe le quantum le yabo and emletha late semlethe ngalesikhathi lesadeza ngaso yabo beyafika njalo ufika ngabo 6 shasa wakho 6 mase ku 7:30 8 awusa understand my cousin uchazithi ukuthi hayi no buti cha maholo angibeze ngethazelo ngema tonton hayi cha ukuthi manje angazi i-traffic tonton ashidore eningi sibanje i-traffic abo ashe netori engayigcini engenge ezinge ngichaza ukuthi okay hola so wena ubamba kanjani ukuthi ngathi yena nobhuti bayathandana lo omshayelayo? Hayi ngelinye ilanga ngiyazi ngenze njani ukuyibamba lento hayi yabo ngabikho endlini yabo ngikhiye endlini mphume ngiyazi uqhamuka so sengiyasikala isikhathi sakho ukuthi la ngabo ma half ngithi akafiki ngo6 ngiphe isikhathi sakhe akafiki ngo6 yabo ngo7 akafiki ngiyabona ukuthi uzofika ngabo ma 8 nje noma 8:30 ngisibuka isikhathi manje sekusikhathi ukuthi abuye ngabusesendlini angikhiyo umnyango ngithi hayi ngiyamazi wehlala ngicasha angifuni imoto mayingena ingibone ngicasha yabo bese ngiyacasha ke bese ngiyalinda le moto nangenhlanhla iqhamuka ingene angithi la ngihlala khona lokho engihlala eDlamini kahle ngisachaza ngihlala eDlamini eSoweto eDlamini 2 ingena ngeKoma Road mayingena Koma Road ngiyibona iKoma Road mayingena eKoma Road ithi Dube Street la ku left ingena nge-short left mayingena ngiyayibona mina ngicashe ngale kunebonde nyana lokucasha nje la phose ngale casha mayivela ipake my sister yabo bame nje isikhathi eside kuthula imoto ibona imoto mayipaka imoto yami isikhathi eside akaphuma siyaxoxa kumnandi yini la ixoxa no driver phela ngibezwa ngingale mina ngisame kumele ukuthi aphume fast akaphuma my sister lokho behlile phakathi emotweni ngize ngigcine ngiyajump abangiboni yabo ngize ngigcine ngisondele kancane emotweni ngenzela ukuthi ababuka babheke nemamiri ngisondele kancane emotweni ithi nhla ngiyabona imoto yabonakala kancane abantu abaphakathi abayi2 yabo bona my sister uyayihaga le bar le ngiyambona my sister uyaphuma akayishaya ngikhisi uyayihaga phela uyaphuma emontweni yabo bese mina my sister ngimlandele emuva ngafuni angibone ukuthi ngigijima endlini agijima endlini mayifika endlini thola key yami eminyango yabo ngithi unesikhe sakhe nama ukuthi mangikangikho ngiphumele ngihambile mhlambe akhipha isikhe sakhe ngiyaqhamuka la emuva ngithi kuleya dala ngikhona sengikhona yabo hawu ufunda kaba no ade ngiyashop ade nginento esayithenga nje encanyana okay angene endlini nawo and then suwe emsebenzini ngixoxela ngibuye esipanini okay manje and then imoto staff ngibonanga namhlanje kulethile athi yangilethi into okay sha angene endlini hlale sithulele nje straight relaxele sixoxele ngamjabulisa likhonto engiyibonile yabo ngiyithulele ngiyithulele lento mfethu yenzeke isikhathi esingakanani phakathi kwakho nayo sisi? Yenzeka wena bhuti ethi mkwenza isikhathi esingakanani? Yenzeke mhlambe ngithi yenzeke inyanga yonke yenzeka lento. So uma ukhuluma naye wena yena uthini? Mangikhuluma naye ungitshena izitori zokuthi kusasho lezi zitori zithi imoto transport. Uma umtshela ukuthi wakwambona ehaga le ndoda uthini?
Mangimbuza lokho kusho ukuthi phela nawe uyambona umuntu wakho ngesikhathi sihlala naye. Yeah. Uyambona ukuthi ama sign akutshena ukuthi lo muntu lo mbuzo ombuza wona lento ombuza ukuthi ukwayihaga letsotsi noma uyahaga ino drive makulethile staff uyambona ukuthi uyakusayinela ukuthi lento leyo idala yenza unendlela enqaba ngayo nangendlela enqaba ngayo nangendlela ekhuluma ngayo uyambona ukuthi le okay lento leyo idala yenza nale bar le. So Awuthami ithini decision yakho namhlanje? I-decision yami yazi Awuthami mina ngiyahamba ngicabanga yabo. Mina angifuni ukuhlala umuntu kahle ongijolelayo ngoba mina mfethu inkunzi eziwu2 batha ebhonga esibani esi1 yabo. Mina ngifuna ukuba inkunzi ebhonga esibani sami yabo. Noma ngigijima eground lami ufuna ukugijima mina ngedwa. Sure. Mangishaya amagoli ngiwashaya ngi1 singabaningi. Sure. Escora amagoli mase sicora amagoli sibaningi sengiyeza ukuthi hayi akusilona igoli elikolweni mina le yabo. Noma mangifika enkundleni ngizwa ngithi ngiyagijima ngiyeza ukuthi hayi la ayisakhipha hayi asagijima so angisagijima ngi1 konje mangithi ngithi ngiyaliphasa lapha ngiyeza ukuthi hayi lelikhona manje why manje singathi manje sethanda manje ukutebateba manje singathi lihamba kakhulu manje angisavalwa futhi kahle yabo. Mangithi ngiyangapha ngiyeza ukuthi hayi ngeke manje defense isiweak manje kwenziwa yini yabo singabona ukuthi khona ukushaya amanzi. So awusamfuni? Yeah, no ngisamthanda kahle. Njengoba sombiza njengoba semotweni aqale la uzomtshela ukuthini? Ngizomtshela ukuthi nje my sister nje into yethu nje manje nje iphelile nje. Bhuti wami ke welcome Sondela. Umfowethu imnyanyise kakhulu lento. Hayi ngicasula kakhulu lento mfowethu. Sibalikhulu lo uDlamini Madlokovu. uDlamini lana uzokunika ama option awu2. Option yokuqala kunika yona eyokuthi mawuqeda ukuhlukana nomuntu wakho simnika u50 yabona lapha phezulu lapha entabeni. Ngiyabona lapha phezulu. Yogibela khona ama taxi ayi-Bree afike amshiye Bree from eBree uzogibela ama taxi ayiSoweto ayomdrop eSoweto. Uhlukane naye manje niphinde simbuyisele ebhasini nibuyele emuva nobabili. Hayi angihambi naye abona sengihlabona manje ngithi yamazi umuntu osifazana sihamba naye akuncenga khale abantu osifazana bayingozi ngalokho yabona bayingozi ngalokho angathi uyazi nale ndoda le yaseBhayibhelini yayo Samson ayingafuna ukugunda inwele yagcina incenga umuntu osifazana uDelilah yagcina incengile le yokuDelilah yamncenga uSamson wanqaba hayi ena uyayilahla uSamson wanqaba uDelilah wamncenga uSamson wanqaba uDelilah wavula amathanga. Angithi yo lento ngiyalapha walala obude ubuthongo ngithi wagcina evumile and uneyinwele bafu cishwa kulimaza lo mntwana phela manje indoda la ala ntshebeni plus nentshebe phela ungakhohlwa ntshebe ala uyabona ku2 kuyabalance manje sona ngibalekela lokho ukuthi ngagcineke manje angicengile ngizogcina uhambe ngicenga yonke le ndlela sihamba ngale bus hambe ngicenga yonke le ndlela hawu baby ngiyaxolisa ake ngiphinde lento ukuthi manje kwenzeka iphutha nami ngilingekile yabona abafana abanjani I'm sorry baby bengicela sibuyelane baba kathi ukhuluma naye umtshela ukuthi uyayibona lento yakhe uye wakubonisa nini ukuyisona ngoba ngenzela ukuthi mayefika la ngifuna ukuqala ngikhulume naye ungakamtsheli lutho uyabona. So ngizofuna ukuthi unginike ithuba naye kuqala nami ngimbuza imibuzo side lakhe and then bese ke siyamtshela yabo. Ngaso sonke isikhathi abantu esifazane uyazi banjani bayashasha ya into yabo into esegazini hayi into esegazini siyasondela simlinde angazi wakhona uyaphi nje khona angithule nje uwe phela ukuthi uzomlahla bengithi mhlawumbe ngizomlahla nisale nimtshela sisoma njani. Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila. Ngihleli nananga uBhuti Mahoro wena ubani kami? Ntumi. Yeah, Ntumi angithi uBhuti Mahoro yamazi? Yes. Wena naye nini? Umuntu wami. Okay. No kade sitshela nathi ngawe the way umphethe kahle ngakhona, the way umthanda ngakhona and the way happy ngakhona ngawe. Wena ungathi yini uyithandayo ngoMahoro? He's loving, giving. Awayicima mfethu noma ngesinjani? Yeah, ungayidropa mfethu. Okay. Yebo. Or uyibambe yini umuntu wakho yini omunye? Hayi no angazi mfethu lo. Ungayibamba bhuti. Yes. Hello mamas. Yebo black mina mamas. Igate ke le? Ne bhatshi le black. Ya nginalo mama.
Yebo, today. Sentini. Into ya today. Ngo-11. Okay mama, uthi ngishaye into e-black nyana yabo. Ngizokwazi ukuphumelela mamasi. Ewangibiza kahle yazi. Okay nkosazana. Wangibiza kahle sengathi ungaphinda ukuthi ngubani? Yazi. Khona abantu esifazane aba-romantic Nanku umuntu yahlolelwa. Nokuthi ungibiza kahle mama, yazi ungibiza kahle yazi. Yazi ngiyaqala ukubizwa kahle nje. Kunabanye abantu besifazane abanye bayimoshe bakubize ngezinye izinto, akubize ngegama. Lento engayifuna, ngifuna umuntu angisangibize ngegama. Ngifuna umuntu ongibiza kanje sister. Mahoro. Qeda baba. Ngizofika mamazi othi ke ngiqede la mamazi, othi ngiqede la ngilungisa. Khona udaba engisalilungisa lana. That nakho ke. Ngakhohle. Okay mama, okay. Ngiyabonga, thank. Phela Okay, akunankinga mama. Nkosi yami. Hey. Sekhona abantu abanje. Hayi. Mahoro mfethu. Awuthiyami. So sister, uMahoro kunento afuna ukukutshela yona. Yabo. But before uMahoro akutshele, uthe konje ubani igama? Tumi Kitumets. Kitumets. Unakayi? Kina Soweto Midlands. Soweto Midlands. Unale moto omongojo nangiyena besides Abuti? Okay. Kunento afuna ukukutshela yona. And ngizwile lo wakhe. Mtshele Mahoro mfethu because useyabona ukuthi vele ngathi kunento. Hey. Tumi. Nkosazana ungilelesise kahle ne? Yeah. Khona ngiyazi khona ukuthi bozama njengomuntu osifazana ukungiphatha kahle. Nikezama. Ayisibe kanje. Bowungiphatha kahle. Mawuthi benyu ukuphatha kahle. Uthi ayithi ngona nje. No, kufinyelela khona ukuthi ngingathatha esinye isinqumo ezinye izinto ezingangijabulisanga ngawo. Esifana nani? Yiyo lento engayifuni, ngiyakhuluma ngifaka amagama emlonyeni. Ngifuna ungilinde. Indoda iyalinda manje lokhu ngiyakhuluma ungipintsha ngamagama emlonyeni, yabo? Ngaze ngigcine nalento engifuna ukuyisho ngigcine ngisho sengihamba la. Angifuni ukuyisho ngimile. Mangikhuluma uthi nyathula mangiphendula uthi ngiyakhuluma. Lalela sisi lento angifuni ukuyisho ngimile. Hayi baba. Ukuthi sengifuna ukuhamba uthiyami. Mahoro, hlala phansi mfethu. Hlala phansi uzoya mpethe ebhantshini. But khuluma noma isister kahle. Umchazele yonke into. Phela ungibizile la. Sikwenzela isikhathi la. So manje umtshele. No, ukuthi yazi na umfethu. My sister. Ngifuna ukumtshela ukuthi kahle my sister into ebesihlanganisile mina nawe. Nje basilana nje la nje basilanga ngibizele ubhuti uthaza unginceda ngizomtshela ukuthi akangincede ngoba mana usukujaha nayo lento yakhe engayifuni. Mahoro nawe shaya phela bhuti. Sisi into ebesihlanganisile mina nawe nje manje iphelile. Yeah. Phelile. Awusamfuni lo. Nje angisakudingi nje empilweni yamahlahla angisakudingi sisi. Yabona sisi ungazami nokuhlamba uthi uyancenga la angisancengeki. Ngakhona ukuthi ungitshele sithatha sithi ungifonela sikhuluma ngale ndaba ungitshela. Hlala sibo 2. Wangethi ukwazi kahle ukuthi ufuna ungincenga. Sister, mtshele ireason ukuthi why umlahla. Sister into yokuqala lalela. Futhi sambiza uTumi ngo sister yakho. Tumi lalela Tumi. Ngifuna ukukutshela into yokuqala yenza ukuthi ngikushiye. Yeah. Yabo? Ayikho into ebhlungu njengokujolena. Yeah. Ujolena ubani? Ipain and ungijolena umuntu oyingozi. Ubani nalo ngijolena naye ngoba mina ngijolena angazi ukuthi ukhuluma ngani. Abazi wena? Yeah.
Okay, le moto transport othi ubuya ngayo emsebenzini ekubuyise endlini. Phela endlini nawo awusabuyi ngesikhathi esiright wena endlini. Athi ushayisa ngo6. Njalo ushayisa ngo6. Busu ngijwayeza u6 ukuthi ubuya ngo6 endlini. Sashintsha isikhathi manje seku 7:30, seku 8. Manje sikhushulwa yini isikhathi sokubuya endlini? Athi ushayisa ngesikhathi sakhe emsebenzini phela ushayisa ngo6 wena. Angihambi ni1. Angithi yazi kahle ukuthi staff transport. Pho why wena sister Uhamba nabo transport imisizo okushiya wena kuqala nihlale no driver nixoxe into engango 15 ya ku 30 minutes umhagelana u driver umjwayele ngapi wawumhaka u driver webhasi usakhula usuzohagana and wingozi na into engicasilile manje na into engicasilile ngoTumba umlalela kunento efuna ukutshene yona uthe mawuthi wena sokuzisikhathi sokushaya sokubuya emsebenzini mina ngazi kahle isikhathi sakho emsebenzini ngathi mina ke ngiphume endlini kancane ngithi ukhiye emnyango wakunyonyobela ngenyonyoba ke ngoqasha ngifuna ukuthola yonke information ngaqasha ngiyambona wena nalo bhuti lo ingozi ngakubona bhuti ingozi nihagala nayo kodwa mara awumqabula ngakubona uhagana nayo ukhangana kwelo kwangusayine ungahagana kanjani umuntu okulethile la endlini uzohagana foreign oh staff driver safe endlini ungakela lokho yebo hoyibo emfethu no uqonda labo sis laba abasuka la eGoli beya eEastern Cape leli bhasi lamba 2 days bathi mabefika eEastern Cape baqabule lo udriver kahle azange amncabula nakho bayamhaka wena uvuma uhaga enye indoda usakwenye indoda enokutshela njalo le perfume lenuka la ukuthi ne perfume nyana engayitholi kuwe and mina ngifaka ama perfume nyana mina ngifaka ama perfume phela mina ukukhumbula ukuthi ngifaka ama perfume nje la ajwayeleke la so Shoprite wona usunyuka le expensive kakhulu perfume nale ndoda yakhe ngoba phela mina ngihamba namakhehla amana lokungitshela nje perfume osithela ngayo siyadakwa amakhehla amafuna ukudakwa futhi kufanele into ejwayelekile manje ngizofaka le perfume yalamadoda adama ngilana nangiphupha ikhehla lami nje umuntu ufaka perfume edaka lithi lo muntu ufake iperfume yendoda endala sidakiwe singamakhehla yo uqeda uyahleka lo muntu hey wedemeth uyahleka lo muntu hey futhi ngicela umchazelo my sister ilalela siswami ubhuti into emcasula kuphelile ngayo into emcasula kakhulu ngawo ukuthi yabona nje manje wasila ya bongakhona ukuthi sikhulume ngale nto endlini hayi ubuzomgoqa yabona manje uwehlisisa umoya ngema ngikhuluma nawe useqale izitala zakhe yabona ngiyakutshela ukuthi ningambizi lo muntu ku right nizomtshena mina sengihambile asakufundisi siswami uthi ngicela bana futhi ubani ozogibela between mina naye uyena mina gibela ya wena sokubuyisela ekhaya ngoba nizombuyisela kahle ekhaya sekufisa ngathi ngaba yimina ohambayo ngoba manje safuna ukukhuluma nalo sisi ayikho lento lo sihamba so sekufisa ngathi mina ngathi ngahamba manje ininginezi imali ngihamba sondela nami ngiyami imali kusho ukuthi mina nawe sihamba sonke akudala uyakhona ngiyakulandela angithi babungemuthi wena yayizo inkinga lo sisifethe into enze ngikubhalela yayizo into engikubhalela enze ngikubhalela wena ufuna umoya wakho babungema sikuza ukukhuluma nocingo ngabe yini ungafuna uthi ngwali yini ungafuna uthi ngwali ngoba umuntu wami yilokho umuntu wakho yebo nje umuntu wakho kahlahla untshela umjolela kanjani umuntu wakho umjolela kanjani lo bhuti onomkhaba lo hlale kuletha ngequantum umjolela kanjani lo siquvethe lo wequantum ungijwela kanjani abantu abangani phela abantu abadrive amatekisi abanawo no bashela kwasani i-operation shanela ogibela nje bayathatha nje manje nami ngithatha into ngitshela yona into engitshela baba into seba yitalent labo manje wahlala phambili nje akasakhuluma sorry bafethu Marcus abasakhuluma kakhulu kodwa nje ngifuna ukusho abona bakhuluma kakhulu nje bathi simali bathi kancane bashaya amaphefulano amnandi my sister uyapi cha kuleyo nazo kube egcineni wawe egcineni wena ngakhohlwa iKFC neKFC yeah ngisafuna ukudlula ngithenga iKFC uyena edrive ukudlula nawe ethanda naye iKFC akakuse endlini nawe uyavuma akunankinga brother khuleka mina ngiselapha ngisiyoyo ngilindele lapha endlini ufike endlini ngizokhona mina endlini njalo nje everyday uwe phezukwami Seni ntambo habe mina uwe phezukwami mina nje plan mina shintshisane nobhuti lo driver nangekufonela at least mahoro uyibambile at least iyafona ke wena ngithi awufoni mina ngifoni mina ukonje mina ngifoni mina angithi wena unayo umuntu omusha lo kade ukhuluma naye phone le phone yabona lo
Hallo yabona usengenye indlela ke lo. Hey yabona ke ngathi uyimpela ke lo ubambo lami lo amaqondana lo. Kuhlange nomaqondana. Kuhlange nomaqondana. Singakushiya. Sisiyas. Siyahamba vele. Hayi, sisi. Welcome. Ngibhalele nangumfowethu ukuthi azonginceda ngoba ngifuna ukukushiya. Ngoba ngiyazazi idala zakho yini akuncede ngayo. Angincede ngayo. Mtshele ukuthi usuyazi ukuthi akakufuni. Awunawo 50 rand umnika 50. Uyenza kahle asinike izonto rand angithi sihamba sonke. Hamba nebani? Ngihamba nawe. Hayi mina uyabona la nje wangishila ukuthi ithina so mina noma ngahamba ngenyawo ngibale ngikushiye la manje ngibale ngagibela nokugibela nje total ngoba into esihlangana ngiyifuna hlahle mhlawumbe yabona kuthiwa ngcono mhlawumbe ngize ngibaleke yazi futhi ngizojani ngizobaleka mhlawumbe ngishiya igoli angeke ngibuyele ngiyemakhaya ngizobaleka mhlawumbe ngishiya igoli ngibalekela yena uma sister ngoba into ekaso angeke uzubaleke ngithi ngihamba nawe la thatha imali Kalo sisakeza ubhuti awangicela ungikhulumela welcome ngicela ubonise usisi yabona phana welcome uzokuhambisa khona hamba naye welcome kanti bengifalelani futhi manje ukhalela indoda somdala ngayo uzothi indoda yakhe drive taxi ukhalela baby masama ubani uhamba yaphi nami ungambamba sister ungambamba kuvumelekile ungambamba sister ungambamba musukuthinta intshebe mana sister musukuthinta intshebe futhi bengicela umncele awayahamba manje awayahamba sister awayahamba manje mfowethu hayi raf cela hamba musukulela indoda hamba naye bhuti angabuyi la hayibo kanti ngempela amandla endoda ayazi ukuthi asentshebeni yikho ubona nje sengibamba ngentshebe umsebenzi yakhe vele nasendlini wenza nje mayenza iphutha angibambe ngentshebe athi hayi cela amaholo ngiyacela ngema wami ngeke ngisaphinde ngenze ngiyabuzwa lokho ethi ngema kuyophela 1 2 after elandela inyanga uyaqala futhi ubuyela kule mfene yakhe lenkawu uyabuyela kule nkawu yakhe uyabuyela kule nkawu yakhe mase ngithi ngiyashumayela ivangeli inkonzo yami yasebusuku ngithola ukuthi ngishaya udaka ngene emotweni faka le ndoda emotweni sihambise ekasi mfethu khathele udaka ngikhathele uxova udaka mfethu ngiyabonga mfethu ungincede kakhulu I hope le muntu esabuye lokho ezongihlupha ezongisokolisa ngene ebhasini ngizokwenza sho ngikubeka ekhaya kho umuntu ezokusokolisa uma ebuya simfaka iprotection order ngiyacela mfethu ngiyacela ungenze njalo my brother yebo dake mfethu sikhulumile inhlalisuthi bafethu kushube kakhulu umahoro usenkingeni uyambona nalo sisi lona ukuthi eish ufuna ukumgunda ngisho intshebe Simpiwe do the right thing take me straight home my brother. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. That's some demand to Mabuyu, Bampolulu, Fast. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. My sister, my hey! What made you go to inkinga usekhathele yesena